Nginovalo bancane, novalo kakhulu. Ake nibhekele lapha umthandazo wesabatha. Kuverse 4. Nginovalo lukhulu, kakhulu. Kuverse 4 bese uyakufundela baba. Umthandazo wesabatha. Ngokuba uma lingamdumisi ngemithetho yakhe. Yeah. Akayamukela imithandazo yini. Akasoza behlisele izibusiso uma ningalaleli imithetho yakhe niyigcina. Novalo kulowo ndawana. Uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcina. Yabona nje. Awubancane nginovalo kulowo ndawana. Awuhambe uye lapha ku 37. Mashuma amathathu nesikhombisa. Kumthandazo wesabatha. Uyazi nginovalo kakhulu ngoba asilaleli imithetho. uNkulunkulu ehlala esitshela ngayo. Siyaphambuka silahleke sithi uNkulunkulu uyancedisa. Umncedisa uNkulunkulu ubani wena? Awufunde ngisa. Uma uyindoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzalwane nonina wayo, gazi lesono sokweyisa kwabazali bayo lobizwe esandleni sakho. Thina madoda sinenkinga enkulu. Siyafundisa ingane zethu kodwa manje sibuye sifundisa usuku olulodwa. Uma ufundisa usuku olulodwa bese uthi wena ingane yami ayizwa. Kodwa nje ngoba mina ngiguqa ngamadolo kanje ngoba ubaba nomama basekhona basangifundisa namhlanje. Namhlanje basangifundisa abasali bami. Wena wayifundisa usuku olulodwa wathi uyayiyeka, uyiyekela bani? Ngithe abazame abantu balunge bani. Uyifundisa nje usuku olulodwa. Uma ubona ukuthi akhamba kahle, kungani pho makhulume nabo la ekhaya, labo benza ukuthi bekhona lengane, bese ukhuluma nabo uthi ngale ngane ayayizwa wena ka bancele Nkosi kuseni kuzwe. Zani wemazulu lo sibonile Inkosi Zani
ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Oh baba bangifaka enkingeni. Bangcwele baba laba ayingihleli nabo lana. Bengayile mina emhlanganweni. Ngiyazicelela ke kuNkulunkulu ngoba ayinduku mayisingishaka nje kungaviki mina. Kusho ukuthi ngogcina ngibaleka phela. Lo khulumayo umfana waKwaNdlovu eMsinga eThukela Ferry. Ngiyacela kuNkulunkulu nami kube ngathi ngisemhlanganweni. Amen. Ngoba khona nami ngitshela ukuthi ngisemhlanganweni. Ngibone ngathi ngenze kona okufanele ngikwenze njengomuntu osemhlanganweni. Amen. Angazi kodwa. Ushembe uNkulunkulu unyazi lwezulu. Amen. Ngithake ngehlisa uvalo. Ngithuke kakhulu. Unyazi lwezulu uNkulunkulu ngimbonile ngimncane nje. Ngimncane kakhulu kodwa ngimbonile uNkulunkulu ngisemhlabeni. Ngizake ngiqalelana khona ngoba ngumuntu oyisinokwe kakhulu ngokukhuluma. Ngcono ngikhulume lokhu okuncane. Lapha kithi kunomntwana engimzalayo inhlakusuthe encane. Uma igcina ke kunina hayi kumina. Lensizwa lena iyayikade ifunda ecrash ngomunye unyaka. Kunesikole ke nje amabanga athi ukuthi kwenyuka. Sekufika onesi bazohlola ingane esikoleni. Lena yakithi bayithola ukuthi khona okushodayo lapha yana. Uqhwasha wakhe ngathi awuphelele kahle inhlamvu. Bengitshele bese nginganaki ngithi hayi. Bethi hayi bathe onesi kuyofanele kuza abazali bakhe naye esibhedlela ezohlinzwa ngoba mayingahlinzwanga njengoba ingekho njena lapha evaleleke khona esiswini uzotheme ekhula bese banekhensa. Hayi ngithi hayi kulungile ngiyezwa. Ngizibe nje ngamabomu kuphela unyaka uzokuphela omunye. Bephinde bebuye labo nesi ngomunye unyaka futhi. Bekhuluma into efanayo kulengane. Bethi kufanele ilethwe izohlinzwa esibhedlela. Ngoba uyakhula phela lo mntwana, mayike wakhula kakhulu uzogcina impela kungasalungi. Ayibese ngithi mina no. Ake nibatshele onesi ukuthi ngisazobikela ushempu unyazi lwezulu uNkulunkulu kuqala. Kuyinandi ezohlinzwa. Nangempela ngenhlanhla ubaba uMshumayeli uMkhabela inkosi yayifike ekuthuthukeni. Wathi uzosithatha sonke siyisanda nezwe siyonikela kubaba. Ngangiqala selokhu ngafika kule nkolo ukunikela kushembe. Futhi ngibone ngathi kwagcina nje ngoba ngithi ngiyazama ukuthi ngiyafoster kungenzeki ngivele ngichilizeke nje. Ngiye ngiyobika kubaba nami. Ngimbikele ubaba
eThushembe ayinkosi imbusise ngibike nokunye ngithengilele ebusuku ngakusasa lwafika unyazi lwezulu lwahamba ngeveni ibhakhe isingle cab lwangithatha saya nalo esibhedlela safika esibhedlela kugade ama-security amaphusimane egeyithini angisazi lesibhedlela lwathi unyazi kuvulwa nini la bathi hayi kuvulwa ngo-8 lwapaka imoto phansi kwesihlahla ngaphaphama ngithe makufika insuku ukuthi ngiyekhaya ngiyamtshela lo mntwana nonina ngithi ngibikile kuNkulunkulu wathi inkosi imbusise kuhambe insuku ngingasanakile ngikhumbule ngithi hayibo kanti ngithi nathi ninodokotela abathi kufanele ezohlinzwa lona kwenzakalani wathi lo mntwana hayi baba mina ngisenankinga sengiyaphila mina isikhona lento amen awisikhona mfana phela ngake nami ngasibamba lesibhamu ngathi ukusixhakazisa ngasikhipha isigubhu ngapheka ngathola uziyashoda ngempela inhlamvu ngaphinde ngasibanga ngalethela lesilethe la mangithi ngiyasipheka uziphelele sigcwele manje amen shembo uNkulunkulu Nkosi busiseni kuzwile amen imini mayibenhle wabangcwele Asibengiluthule kakade jatha imhlabeni ungafawa Ngiyalikhetha unyazi lwezulu amen eManazaretha nginovalo olukhulu bengayimisela enhlobo ukuthi ngizosukuma sengishawa nje amazwi obaba ohlala phansi uma ethi bengayile yena entabeni kodwa ubona ikhulumzi ngekho umbhobho intandane amen ngizocela ofikayo ngemuva angithinde amen Manazaretha siphuma indabeni enkulu indaba yonyazi lwezulu umhlangano omkhulu kaJanuary amen sibe nenhlahla ke yokumenywa sawufaka umdedele saphinde sahamba uhambo phansi silandela uNkulunkulu wethu sambona saba nenhlahla futhi yokuba samenywa ngaphezulu kwentaba engcwele yomhlangano sabingelela intaba noNkulunkulu kwafika sasabatha saphinde sasabatha amen ngizocela ophethe iBhayibheli angibhekele incwadi ngizoqala nje eduze ngiqale kude ngoba inkonzo yofakazi ngithemba ukuthi sibaningi ngizocela ngibhekele incwadi yabaseKorinte besibili 13 ivesi lika 5 amen
mhlawumbe izothi zihloleni nina mayiqala. Sihloleni. Zihloleni nibone ukuba nisekukholweni nizilinge. Anazi yini nina ukuthi uJesu Kristu ukunina uma ningasibo abalahliweyo. Amen. Cha ngifunda lencwadi maNazaretha ngeviki edlule kuyisabatha ngomhla ka17 January. Besiphezulu kwentaba inkonzo uphethe uNkulunkulu wethu uNyazi lweZulu. Amen. Luyifundile lencwadi ethi ngoba silapha asizihlole thina. Kube yilowo nalowo azibone, azivivinye, abone ukuthi uNkulunkulu asaseduze yini naye. Ngabe uNkulunkulu esasenhlizweni yakhe yini na? Uthi ke uma kungenjalo kusho ukuthi singabokwaliwa masingasihloli singaba ukulahlwa uma simfica uNkulunkulu engekho eduze kweinhliziyo zethu. Amen. Ukhulume kakhulu uNkulunkulu maNazaretha ekhuluma nomuntu okholiwe olungile, ekhuluma futhi nomuntu ophambukile, ethi uyacela kwabaphambukile babuye ithuba lisekhona. Amen. Ngizofisa nami uNkulunkulu angiphe indlela yokukhuluma maNazaretha abesebuhleni ngoba sila. Amen. Siphambi kukaNkulunkulu maNazaretha. Ngicela uNkulunkulu angangishiyi noma ngiguqile, anginasi isizathu esimbi engasikhumbula ukuthi ihleze uNkulunkulu angangiflathela ngaso kulomzuzu. Amen. Mangibe njengawe Nkosi, awungozama uNyazi lweZulu uyacela ukuthi ngoba sila sikhumbule ngomzukwana sifika ukuthi sasizokwenzani la esikhona. Amen. Uthi ke ngicela ukunikhumbuza noma nafika ngendlela engafani. Hleza abanye benu bafika begula babanjwe ngamachophetshalo. Hleza abanye benu bafika ngosizi bazofuna ukwephulwa uNkulunkulu abemuka usizi. Uthi kodwa ke into enizele la iyodwa, nanizele ukukhanya. Amen. Uthi nanizele ukuphila kwangomuhla waphakade. Amen. Uthi uNkulunkulu ngicela nikuthande ukukhanya, nihambe ngendlela zokukhanya ngezikhathi zonke. Amen. Ukuthi kufika indaba siyokufika indaba le uNkulunkulu ayenzile elifindela liboshwe ngomhla ka32 bengingafuni ukufika kuyo. Bengifisa ukukhuluma ngokwedlala inhliziyo, sidlalele usuku lanamhla noma sidlalele uma uNkulunkulu kwenzeke esikhumbula ewuvala umhlangano ukuthi kube yilowo nalowo asithole isibusiso. Amen. Ithi inkosi uNyazi lweZulu ithi ngoba silapha phezulu kwentaba maNazaretha size phambi kwaNkulunkulu ukuba sizovivinywa. Uthi mina uzezishone uNyazi lweZulu uthi mina Jehova bengifisa
ukuthi ilowo nalowo abe nesibusiso ahambe isiphethe isibusiso into akade izelela. Uthi ke kodwa hleze kungabi njalo. Hleze kungabi njalo kodwa sizophuma izibusiso ziphumele wonke umuntu okhona. Kodwa hleze kungabi njalo ngoba silapha phezulu kwentaba sizovivinywa. Umuntu ngamunye uNkulunkulu uzokuyihlola inhliziyo yakhe bese ekwabela wena njengenhliziyo yakho. Uthi lapha amaNazaretha sinjengabalimi. Umlimi uyalima alinde avune kepha angeke utshala amazambane bese uvuna amadume. Uthi makungenzeka njalo wena ungathutha kuleyo ndawo ungathi uloyiwe bese uyathutha kulelo lizwe bese uyohamba uyotshala bese uyohamba uyokwakha kwenye indawo. Uthi ke phakathi kwenu noma umhlangano kaJanuary ubumuhle kangaka senze kahle phambi kaNkulunkulu kodwa bengeke senze kahle sonke. Phakathi kwethu kunabantu abatshale ukulunga bazovuna ukulunga. Kanjalo phakathi kwethu kunabantu abatshale ukona nobubi bazovuna ububi. Ithi inkosi ngelinye ilanga inkosi la ngekhuluma. Ngithi kwakuJuly mangaphosisa. Bekuyinkonzo iyodwa ngokwami ukuqonda nokuzwa mhlawumbe uNkulunkulu. Ithi inkosi langa ngelinye ilanga sesifikile phambi kaNkulunkulu maNazaretha. Sesinikelile. Sesikwenze konke. Izithi ninikele ngaphezulu kokunikela kwami kusho inkosi langa. Ithi sesimkhonzile sesimlandelile sihambe naye phansi. Sahlatshwa ile latiyela sahamba naye phansi. Sashiswa ilanga nokuba ke belingekho kodwa kwafika lokho ukukhathala saba nalezo ingcinamba esibe nazo endleleni. Ithi ke inkosi yabuza ithi pho ngabe kuswelakaleni phambi kwenu. Uma khona singabuyisa ubaba simbuze noma silanda uNkulunkulu simbuze ngabe kuswelakaleni kini yini into esashodayo sesikwenze konke lokho. Hleze neyami inhliziyo hleze neyakhe inhliziyo isathi kusashoda. Ithi ke inkosi langa ukube ithi uma ngabe bekade niphila impilo yasezulwini ngithi mina ngokwami kini kuphelele ngoba akukho kunye okushodayo ngokwasezulwini. Amen. Angazi noma yezwa yena amaNazaretha. Uthi uNkulunkulu ngokwakhe kwasezulwini akukho okushodayo kuphelele. Izikhuluma indaba encane lapho khona insizwa eyayithembekile ngokunyathela kwayo emhlabeni yafika kuJesu yayisifika ibuza yathi ngiyathanda Nkosi ukukulandela ngiyathanda nami ukulungena izulu kepha bengingenze njani. Uyayibuka uJesu uyayithanda lensizwa usethi ke awu ngabe uyayigcina inayo imiyalelo kaNkulunkulu. Uma iphendula lensizwa ithi Nkosi ngiyayigcina yonke abazali bami ngiyabahlonipha omunye umuntu ngiyamazisa ngikwenza konke lokhu. Ithi iyambheka inkosi uJesu lo muntu iyabona ukuthi ngempela lo muntu uyayigcina lezinto. Uthi ke uShembe uJesu wabe sehambela kulo muntu enhlizweni yakhe wafike wambheka amakamero uthi wayisebona ikamera lodwa linengcebo. Wabona ikamera lodwa lalo muntu lalensizwa lineyinkomo eziningi linawo yonke ingcebo yakhe. Wayisebona uJesu ukuthi lingamvimba leli kamera ukuba angasitholi isibusiso sokungena ezulwini. Yathi ke inkosi uJesu ke ngicela wena uhamba ubuyele ekhaya uyodayisa zonke inkomo zakho yonke imfuyo yakho konke nakho bese uwabela abampofu. Ngikushiswe yilokhu ngoba ingcebo yakho la isiya khona iningi imfuyo yakho la isiya khona iningi kepha lensizwe yayithanda ukungena izulu yehluleka. Yafikela ukuthi lento ngiyisebenzele kangaka kuzoba yifa lesizukulwane sami sengayidayisa ngayidli ngiqede ngabela abanye abantu. Yabe siyahluleka lensizwa ngaleyo ndlela yagcina ingangenanga ezulwini. Ithi inkosi langa ngiyazibuza
ukuthi ngoba silapha nje namhlanje bangakanani namhlanje azothi ubaba mayikhipha isibusiso sosuku namhlanje singayitholi indawo ngoba umphefumulo wakho ugxile entweni yasemhlabeni. Mhlambe bengilandela uShembe ngomlandelela nje ukuthi ngifuna isithembu. Mhlambe bengilandela uShembe ngimlandelela ukuthi umyeni wami akangagana unkosikazi wesibili. Mhlambe bengilandelela uShembe ngimlandelela ukuthi namhlanje ngifuna ukuhamba ngayo le double cab. Mhlambe bengilandelela uShembe ukuthi ngifuna inkongo zasekhaya zande. NgokukaShembe maNazaretha lezi zinto ziyedlula ziyize. uShembe ubekhuluma lokho ubekhulumela ukuthi asizilonde sizibheke ukuthi isini usho njalo baba uthi lento asiphathe kahle umhlaba usuyibonile sonke siyogcinela into eshayayo into eshaya uMaNazaretha silapha kodwa hleza asibone ukuthi sikuphi engathi sonke singaba nokujula engathi sonke singaba nomuzwa kababa mkhulu ethu baba mkhulu ngithe mase ngehla ngithe mase ngiyivuma lento yonke imizwa yami izinto akade ngiyijabulela ngiyifise zasemhlabeni zibe yize uma sengibukela lento uma ngisazoza lapha ngijabulela ukuthi ngisazoshow off abafowethu uma ngisazoza lapha ngijabulela ukuthi ngibukeka ngingcono kunjani hleza kusilona idinga likaNkulunkulu sengihlala phansi ngibona nangumfowethu siyabonga baba sengihlala phansi maNazaretha khona indoda eBhayibhelini eyathanda uNkulunkulu yavuma ukuthunywa uNkulunkulu ithema iphelele kuvumeni okanye entandweni kaNkulunkulu kwakuAbraham uthe uNkulunkulu uma iphelele uAbraham entandweni kaNkulunkulu konke okwakufanele uAbraham ukuhambeni kwakhe emhlabeni uNkulunkulu wambusisa ngakho akakucelanga kuNkulunkulu amen ayangizwa maNazaretha wathi uNkulunkulu mayesebusisa uAbraham wathi ngiyakubusisa wena nenzalo yakho wathi ngiyakubusisa abakubusisayo ngiyakuthuka abakuthukayo kodwa uAbraham wayifuna into eyodwa uNkulunkulu wayifune ukuhamba ngokuqonda kuNkulunkulu amen hlezi nami manginganamathela kuNkulunkulu emiyalelweni yakhe uze wafunda incwadi lebe ngingafuna ukuya kuyo ngoba ingasuka inkonzo yami ibe yindi kanti angiphethe inkonzo ngiyafakaza usuzoyifundela nje ekhaya uDeuteronomy 28 u5 iverse 14 mangaphosisi ithi ke abangawulalela umyalo wami baphikisa izwi lami mina ngiyakuqalekisa indlela yakho ngiyakuyiqalekisa inzalo yakho ngiyakuyiqalekisa isibaya kanye izitsha sezinkwa sakho ngiyakuqalekisa konke okuphatha ngesandla sakho kuyakubola ngoba wena ungidelelile mina ngoNkulunkulu Inkosi ayibusise nikuzweni Thixo wami yamangalisa
Nazaretha ayingcwele nami ngisukumiswa uvalo angazi ngisuswe yini lapha emuva kepha ngithe mangiqalaza ngibona omama bethu bengawuthatha umbhobho ngabuka ukuthi ingelosi ka-14 yozidumale kanti bekuthiwa inkonzo eyofakazi inkonzo yakho bonke abantu the noma ngiqalaza kodadewethu engicabangayo ukuthi bebekhona emhlanganweni kepha kusho ukuthi bekufanele angazi noma kube yini ukuba ngakho bengicela uNkulunkulu ukuthi angikhumbule hlabelela lesihlabelelo nje umuntu ukayitshela ukuthi uhamba kahle endleleni kaNkulunkulu kanti akahambi kahle phambi kaNkulunkulu. MaNazaretha ayingcwele ngisukuma nokuyibongela nami nomndeni wakithi nomndeni walangiganele khona uNkulunkulu esikhumbulile wasiphilisa futhi sangena kulonyaka omusha. Ngizocela kuba lonyaka kube unyaka wempumelelo kithi sonke singamaNazaretha. Kungabi nalinye iNazaretha elizohlupheka ngoba sinoNkulunkulu ophilayo. Ngibongele uma wami okuyena osemhlanganweni njengamanje wahamba umama ongenisa umdedele umuntu ozojiya abuye kepha kusho ukuthi bemenyiwe ngoba ugcine sehlala umhlangano wonke. Ngimbongele kakhulu ngoba ngiyazi nethuba lokuthi aguqa ngikathole akakabi umama 14 kepha ngizojabula nami ngizobonga ukuthi nathi yakithi indeni ikhunjuliwe kulo nyaka wakhuphuka umama intaba waze wafika waphinde futhi wayehlisa angazi amandla angaka bewatholaphi ngoba umuntu ohlala ngokungabi kahle emzimbeni kepha uNkulunkulu umphila amandla ukuthi ahambe entabeni ayikhuphula zayehlisa. Uyafona ngelinye ilanga ufona ujabulile uthi hawu uNkulunkulu namhlanje usifisela inkabe embili sadla sasutha nathi sabalwa njengoba singangena isimayweni kuthiwa siphelele kepha nami ngibala njengosimayo lokhu ngiyabonga. Wajabula wabonga wasibusisa singabantwana bakhe njengoba besimzama nathi ukuthi angihlanganelanga nami. Uthi umhlambululo mayesukuma esifundisa kahle ingane yakho ukuhlonipha kuyihlenyuka. Ngiyacabanga ukuthi nami mhlawumbe ngisahamba khona lapho emfundisweni zamama ngoba uyena oyesithwele ngamazinyo mina ubaba wahamba sisebancane. Kepha umama wama isibindi waqhubeka wasikhulisa. Ukuthi ngoba umhlaba ke nezinto ezenzeka khona ke wenza ukuthi singakhona ukuthi siphumelele simenzele konke sikufisa ukuthi simenzele kona. Kepha ngoba ngisho ukuthi lo nyaka ngiyafisa ukuthi kube unyaka wempumelelo kuwo wonke umuntu. Kuphele usizi, kuphele konke ubuhlungu. MaNazaretha ayingcwele ngithathe lethuba nami ngibonge uNkulunkulu ngabantwana angiphe bona. Akubanga kuhle, akubanga ije bathini uhambo luhle emshadweni engishadile ngoba abantwana bami bahlala ngokugula. Omdala bekhula njalo osisithathu sevalela amehla ngasabona osisithatha ngasakhona ukuhamba. Kepha wahamba waba right. Noma sengimbona lamehla ukuthi ayabuya kodwa ke uNkulunkulu wamphilisa. Ngithola umunye umntwana futhi wesibili wathiwa amanzi unamanzi ekhanda. Ekuyindaba engihlezi kancane makwenzeka ngithola ithuba lokusukuma ngikhuluma. Lo mntwana waphila uNkulunkulu wamphilisa 6 months. Ena 6 months sahamba saya uNkulunkulu uJehova wamphilisa wathi umntwana uzophila. Kuna 5 years manje. Lesi sifo sithe mase sesibuyele esibhedlela manje. Isibhedlela bangitshela ukuthi sesidlulile kule hydrocephalus. Sekuyisifo esicritical kakhulu. Kodwa manje futhi okumangaza udokotela ukuthi lengane iyahamba ikenza konke okwenziwa abantwana abanomali kodwa yena uphila nesifo esiphezulu kwale hydrocephalus bona bayazi. Udokotela wakhe uthe noma esemhlola ngoba bahamba wenza iMRI scan yabuya ukuthi usene-bleak cyst pouch bayibiza kanjalo. Whereby amanzi ekhanda asehlukene kabi khona alanga kukhakhaye khona asesikhulu. Angazi noma kwakuyicebela kaNkulunkulu yini ukuthi awahlukanise yena ngenkathi emphilisa noma indlela vele lesifo esingayo. Man Tuesday bambukele i-operation
bathi le operation bayobhora ingqondo ikwazi ukujayina lamanzi. Bathi bona bazama uku-avoida into engahle yenzeke ekuhambeni kwesikhathi. Kepha mina nginalolo valo uManazaretha. Ngicela uNkulunkulu ukuthi amkhumbule nalo mntwana angiphilise. Ngoba wamphilisa ena-6 months, waze waba na-5 years. Ngicela uShembe namanje kube nguye ozohamba phambili. Kodwa futhi le operation ukukhuluma nje iqiniso angithandi ukuyenza. Ngoba ubonakala umntwana ehamba normal enza yonke into normal. Akukho okube ngisakubona ekwenza. Ngaphandle ukuthi inyawo kwesinye isikhathi zihambe zibheke emaceleni. Kodwa futhi kuphinde kube kahle. Ngicela ukuthi uNkulunkulu kube nguye ozomphilisa. Ngithi noma ngifika ngolwesibili mangibacela ukuthi ngiyahlehlisa le operation angithandi ukuyenza kwamanje. Bavume eManazaretha. Ushembeke uNkulunkulu akukho kumhlulayo. Kuhlula khona isono nosizo umuntu asuke ebhekene nalo ngoba kwesinye isikhathi ubone kube nzima ukuthandaza nokumkhonza uNkulunkulu kwesinye isikhathi usukumbethwe lolo sizo lolo. Ngoba ngisho ukuthi lo nyaka saphinda namanje ngicela ukuthi kube unyaka wempumelelo kuwo wonke amaNazaretha. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule uManazaretha sisanda nezwe. Akhumbule abagcotshwa bethu bengekho nabo bephakathi komhlangano kaNkulunkulu bethi noma bebuya emhlanganweni ibusisa abazobuya nazo into kaNkulunkulu bayithiliza la ethempelini abaliphetheyo cela siyimukele zisebenze ey'mpilweni zethu. uNkulunkulu abusise ngizile. Amen. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni unyazi bezwe. uManazaretha umntwana okhulumayo, umntwana waNkwanyana, ey'ntabeni zaseNkandla, umkhokheli wakhe, umkhokheli uMazondi, umshumayeli umchunu. uManazaretha nginovalo kakhulu. Ukusukela kade ngihlezi khona ngizala bengangokusuka ebuhleni ngeKhenani. Ukusuka la ngisuka khona ngize ngizoma la. Nginovalo uManazaretha. Kepha ngoShembe ngicela ukungabi nalo uvalo. Ngicela uShembe unyazi lwezulu ahlale olimini lami ngoba ngiyaqala ukuba ngiguqe phambi kwabantwana abakhulu kangaka abasesanda nezwe. Isibindi engeke ngibe naso kuphela uManazaretha isibindi somgidi kuphela. Esokushumayela isibindi anginaso. uManazaretha silihambile kuhambo ngigibele ibhasi ngisuka ePark Station mhla ka-30 sahamba kahle sesafika eDurban Station ngo-3 isikhathi. Ibhasi iphume ngo7:30 ngo-25 to 8 ibhasi iphuma ePark Station safika ngo-3 eDurban Station. Masifika eDurban Station sithatha amatekisi abheke ebuhleni. Sahamba kahle futhi nasematekisini futhi ngabe sihamba nabo songenisa umdedele kepha bekumhla ka-30. Ngithema ngilele edekodweni ngisaphumule ngisakhathalele uhambo kade ngilihamba kwase qhamuke inyoka edekodweni bengikile inyoka ehlaza imamba. Mayiqhamuka ivela ngophahla ngakhuluma ngathi Shembe ngiyacela ukuthi le nyoka ibuyele emuva ngoba inyoka ngiyisaba. Yangibheka yasibuyele emuva. Ngazathi Shembe nyazi lwezulu ngiyabonga ukuhamba ngize ngifike endaweni yakho engcwele. Uthe kushaya isabatha lokuqala ngizoyeqa nje indaba ngoba isikhathi asisekho. Inkosi ibiphethe inkonzo ithe isikhiphe
izwi inkosi unyazo lwezulu yathi kwarathu 1 umhlangano yaphuma akekho umuntu ebengasavivile ngaleso sikhathi wonke umuntu ebesevivile bengasahlale phansi nami uhambo bengiqala uhambe kepha ngonyaka ophelile ngithe kumele ngihambe uhambo kwavela isifo ekhaya kuhambe isifo semhla 28 bekuyisabatha ngavele ngalihambanga uhambo ngiqala ukuhamba uhambo lolu akade ngilihamba silihambile kuhambo maNazaretha nakuba mina ke ngingasukanga ekhaya uhambe silihambile ngihloshwe isisu kakhulu endleleni ngoba inteshe eziningi angakazazi masifika enkatheni hayi bengasavuma hayi bese ngingasavuma Nazaretha ngithema ukuhamba kwami ngihamba ngizwe sengiphelelwa amandla ngingazi ukuthi sesiyafika la siyakhona ngisaba nokubuza abantu kade ngihamba eduze kwabo ukuthi ke sesiyafika la siyakhona kanti sesiyafika lavela ilanga ngithi mangabosisi bekuyikhathi zawo kwala 9 to 10 lapho lavela ilanga sesibheke enkatheni sayibeka inkatha isisu sangihlupha nakho kuthiwa ke kumele kuye nasemakhishini ngathi ngeke ngikwazi ukuya ekhishini ngoba kumele mangithi ngiphuza amanzi engithi ngifake eswini isisu singikhombe toilet nakuba maNazaretha silihambile uhambo maNazaretha khona la indawo wonke umuntu oke wakhuluma engicabanga ukuthi angazi ukuthi lento yenzeke kanjani maNazaretha emzini wenkosi umuzi wokugcina kunebanga leli lenzekile kusuka kulesigqoko lesi sifika kulesigqoko lesi lolu hamba kade kulezi insizwa kade ngihamba nazo sike sacishe savelelwa inkinga lapha kunomuzi ongezansi komuzi wenkosi sizofika kulowo muzi loyo kuvele kwabaleka bonke abantu besihamba nabo babaleka bagcwala umgwaqo kuyibangana nje kusuka kulesigqoko sifika kulesigqoko lesi bengilalela ukuthi abafowethu bazoyikhuluma lento ngabona ukuthi kushuthi ke bebengekho la kade sikhona kulelo party leyo kade singiyo nje leyo ukubaleka kwethu kusuka abantu esayidini la kwa left babalekela ngapha ngakithi esayidini la kwa right ukubaleka kwabo bawa wonke umuntu obephethe ubhoko ebewa phansi bambelele ngobhoko ngithema ngiwa ngiwela ngaphandle ngibaleka ngizwile le ebe ngihambisana nabo sesithethisana sithene sesithethisana lapha maNazaretha singisesathi ke yini inkinga yini kwenze njani nalo ethethisa omunye nalo ethethisa omunye sesathi abanye baze bakhuluma bathi ke hayi kusizakala ukuthi ke bengabi khona omama eduze kwethu ngoba bebezohleka lento ekade yenzeka abanye bebesesayidini la kwa left bathi bezwe izigi zehasha mina ngokwami ngizwe umoya hayi ukuthi bekuumoya kade usiphukushana bekuumoya obukhala njengento ephefumulayo kepha maNazaretha ukuwa kwami ngithema ngiwa ngawa ngathi awushembe Nkosi yezulu nomhlaba senzeni savuka lapho ngaso lento yenzeke 2 minutes abanga isikhathi esi 2 minutes into bengathi isuke sathi la kwa left yakwa right idlula nathi siwa phansi athi bekumele sibaleke siyoshona kodwa besiwa sakulala phansi wonke umuntu kuze abanye bagcele sebelathele imqhele isiphakanyiselwa phezulu kuthiwa okabantu omqhele kepha maNazaretha sithema sesifika emzini wenkosi emzini wokugcina sasesigudla sasesilala eceleni komuzi wenkosi salala ke kwathi intathako sasesivuka saqhubeka nohambo maNazaretha ingcwele uhambo silihambile kuthe kushaya umhla ka6 sengilibeka uhambo ngase ngibuya bese kumele ukuthi ngibuyele emsebenzini ngase ngibuya kepha ushembe unyazi lwezulu usilondolozile endleleni besihambeke nakuba eshilo unyazi lwezulu wathi ke naba kade bengekho banathi uhambweni ngesabathe liphelile abafethu ngibezile mabekhuluma inyawo ngendlela beseyiluma ngakhona bengasebuhlungu bese ziluma nje angathi ngaba nomuntu noma ngathi ngayinwaya nje isikhathi eside nje zeziluma nje inyawo ngaphansi konyawo kepha manje sengi right ngiyabonga maNazaretha ingcwele
Ngixolisela ngithe ngelula nakuba isikhathi esingasekho inkosi ibuseni kuzwile. Amen. Sahamba kukhona la siphumula khona lapha endaweni singakafiki ihomeless. Sitena sifikile lapha safika uNkulunkulu wawubeka umhlangano saphumula. Wangena egumbeni lakhe wasuyaphuma wahlala esihlalo sakhe bengiseduza kwakhe. Kukhona insizwa ezilokuthi zijike ngale zishaya imbomo ezinye zijikela ngala. Zizahamba zafika zahlala duza kwakhe lapha. uNkulunkulu uthe nayihlezi lapha wahlala wajula. Wasuyakhuluma uNkulunkulu uthi uyazi kungenzeka kuvela umuntu athi wa besinethu besibahleka lapho. Wathula uNkulunkulu. Waphinda futhi wathi hayi kungavela umuntu athi wa besinethuka bahleka. Wathula. Kanti kungoba usho ukuthi khona kuzokwenzeka emzini ogcina owakho kaNkulunkulu. Sena sakhuphuka sisathi siyabona umuzi nawe akwazi ukuvela lokho okuvelayo emgwaqweni. Kwabala konke umuntu. Kodwa mina ngizangibaleka ngathatha ubhoko lwami ngabeka lamahlombe nangilibeka amahlombe yasibaleka lento kodwa abantu sebabele phansi nongithi ngiyaphobalele phansi. Inkosi ibusenizwe inkosi ibusuguqa abanxele umhlaba akasondele lo 100 Lucas